Isikhathi ke bafowethu empilweni into very important. Into ebaluleke kakhulu. Ungalokothi uphambane nesikhathi. Ngoba uyokwenza into enkulu kodwa ingaveli emlandweni. Ungalokothi noma ngabe une opportunity engakanani. Uyabona nje njengoba nisebangaka njengoba nivela amabele nje uNkulunkulu uyanilungiselela isikhathi. Khona isikhathi uNkulunkulu anilungiselela sona. Kodwa uma kungenzeka uthole i-opportunity uyisebenzise kanti isikhathi asikafiki. Uyohamba empilweni unento oyisola ngayo. Uphila impilo yokuchaza. Sathi mase sifika isikhathi kutholakala ukuthi you wasted i-energy yakho nge-opportunity eyafika isikhathi singakafiki. Silokhu uchaza-ke manje mina ngifuna umuntu uma ngithatha mina angithathe nengane yami mina ngifuna hayi no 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 waphambana nesikhathi manje you have to suffer the consequences. Noma uNkulunkulu angakwehlisela isibusiso sahle sithi gqi futhi uthi uhlala emzini wakho usudekile itafula ukhumbula ingane yakho oyishiya gogo ekhaya kuvele kunqamuke i-appetite. Yini indaba? Wathola ithuba isikhathi singakafiki and you abuse the opportunity. Uma ungayikholwa le nto engiyishoyo, wabuza u-Abrahama ngalesi sikhathi ethi uSara kangene kusigqilakazi wagala. Kwavela ithuba kanti isikhathi asikafiki. Avele qhamuka ama-result. Kwaphuma u-Ishmayeli. Wayesephumela u-Ishmayeli kanti u-Isaka uyeza. Ngoba isikhathi siyakulinda uyishayisa uyishayisa sikulinde. Sikulinde isikhathi. Uthi usulahlekelwa ithemba usuphosta bundle of joy siqhamuke sithi qha. Sithi qha. Kutholakala ukuthi ngalesa sikhathi uthola i-opportunity waphambana nesikhathi. Inhliziyo yakhe isinamathele kakhulu kumuntu owayeyiphutha lokuphambana nesikhathi. Makwehla i-blessing, you don't enjoy the blessing. Kwaba nempi phakathi ka-Isaka no-Ishmayeli endlini ka-Abraham. Isaka wesibusiso. Kulisibusiso nendodana yethuba ephambana nesikhathi. Kwaliwa kwaze kwaba khona abaxoshwayo. Uma abantu bamchaza u-Abraham bathi wakhipha ingane noma wayo namanzi. Kube ngathi wayenonya. Kanti kwakumele ha ethi mephila empilweni yakhe. Azi ukuthi ngake ngaphambanisa ithuba nesikhathi. Ngake ngaphambanisa ithuba nesikhathi. Khona into engasoze ngayi-enjoy ekuphileni kwami. Ngoba ngake ngaphambanisa ini ithuba nesikhathi.